Leli lungu lomndeni lisashaqekile namanje kulandela lesigameko. uOctavia Christopher, umbali, uThabo Khumalo babulawe bekanye noAnothando Skampu noSinothile Hlongwane kusolwa ukuthi babulawe isihlobo sabo uSithembiso Mthimkhulu. Kukholakala ukuthi umsolwa waqhekeza ngembazo eminyango wasengena ngaphakathi wadubula izihlobo zakhe eziphakathi kweminyaka eyisishiyagalombili kanye nengama-70 ubudala. Kusolakala ukuthi wabaqoqela bonke egunjini wase ebenza isilo sengubo. Intombazane eneminyaka eyisishiyagalolunye ubudala ebicashe ngaphansi kombhede iyona yodwa esinde kulesibhicongo. Ithema ikhala into esicabheni kwangena umuntu. Yena kubese kameroni elilodwa ehlukile kunababanye lo umntwana lo ukey witness. So laba abanye baqoqwa bezobeqoqwa bebuselwa weza umbali memeza ekhala umbali. Lesigameko sishiye umndeni ushaqekile futhi wehlukene phakathi. Inhlalo yabo asiyazi inotho noma inothuthuva. Ngeke sisho ke siqede ngoba asihlali lapha nathi sinemndeni yethu. Kodwa sikwazi nje ukuthi kusekhaya lethu sonke nabo bazi ukuthi singomalume babo. Ungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele uncome amaphoyisa ngokusheshshe abophe umsolwa wabe sezwakalisa ukukhathazeka ngokwenyuka kwezibalo zezigameko zokubulala emindenini. There's been a massacre of 6 people ranging from the age of 8 to 75, the family. But the saddest thing is that the perpetrator seems to be the relative of the same family. Umsolwa kulindeleke ukuthi aphinde avele enkantolo yemantshi yaseShowe mhla zi-5 kwezokwethwasa. Le ntombazane esinde kulesigameko ithathiwe yayobekwa endaweni ephephile kanti ithola nokwelulekwa ngokwengqondo.